mara ngimake sure ukuthi mangokha nje ikuprint team so bekanganaki njalo into leyo nje Raven. Watshela umazazi athi mina ngizoshintsha ngibe umjita for wena. Alambeze Ngokuya kwami angisenayo ipenis mina ngine-vagina. Ngokuya kwami angazange wonke amagama Ey'tabeni. itabane. Ey'tabeni. Yeah. Kwenza kahle kulo process. Ngakhalela ke. Yini echangile vele ukuthi naso sibona ogele kube mina ngocaba umjita. Bona ukuthi ivesi uyangibamba enkwalini. Okay sir, angidle. Besathi ithi nawe ngidle. Bhuti wami ngumfazi mina. ngike ngayi. Ukhalela kanjani enye indoda nami ngiyindoda sihlala sibili. Shela thina manje mase sishawe fine ngiyangitshela cross night.